Thokozani lishonile. Gogo Nkanyamba the Queen of the Nation. Bengisasicelela bafowethu nabodadewethu, bantwana bedlozi, bantwana bakamoya, uMzansi Afrika. Bengicela ukungafakwa endabeni kaSkhotheni Nsizwa kaDlamini. Umntwana wami loyo wedlozi. Bengicela ey'ntweni zakhe azenzayo akangifaki. Nani kanjalo ngicela ningangifaki. Ngibonge udadewethu lo okhona ukukhomenta so. Ngase ngathasheka ukuthi mangimphendule ukuthi ngiyabonga makukhona abantu abakubonayo lokho. Ukuthi uyayenza yonke into ayenzayo eSkhotheni. Yinhle yimbi akangikaze nimuzwa ngifake. Even nisho kuma live bengidinga ukuthi bafuna ngibe khona. Uyacacisa athi mina angihlali nogobela wami izindaba kuma live. Ngoba azange ngamkhonjiswa izindaba, ngakhonjiswa idlozi lama lo. Futhi uyangazi ukuthi angiswane nokukhuluma okungekho kuhle. Bafowethu ngicela ningikhiphe, sengihethekile kakhulu. Kule viki nje sengihlukumezekile, kanti ngeke ngahlukumezeka nakulomnyaka edlule. Ngaze ngayenza ivideo njengoba ngiyenza futhi ukuthi please phumani kimi nendaba zaSkhotheni. Into nento ayenzayo eSkhotheni eyakhe uzenzela yena. Wayefanele lifake mina lapho phakathi. Akathwasanga izolo lo mntwana. More than 10 years athwasile. Uyaqala ukukhuluma kanje ngezinyanga akaqali. Why manje nikwenze ngathi into entsha? Why nikwenze ngathi ukushiya kwakhe manje ebunyangeni akhulume kabi? Uyaqala lokhu ukukhuluma. Hayi bafowethu. Ngibonge nogogo ugogo Zweliyaduma. Ngiyabonga salukwazi. Uyibekile. Basebenza kwaba ingathi uNkulunkulu usuke ezulwini uze emhlabeni ngoSkhotheni kuze kuhlukumezeke nathi. Kuhlukumezekiswe. Please ngishaya isandla phezulu kwesinye emagumbini amanomhlaba bangoma ngishaya isandla ngikhiphe indaba. uSkhotheni thwasa idlozi, unedlozi. uSkhotheni unomoya wabangasekho. Mangabe bewumazi ekuqaleni uzomazi uSkhotheni. Mangabe ukazi umazi ekuqaleni ngeke umazi namanje. Please ngibuzwile ubuhlungu angisafuni ngami. Ngize ngithreatenishwe ngomntwana wami wedlozi. Nisho umzele elale kweswini umntwana uyaphuma esandleni. Nisho ukuthi mina ngikhulumi naye. Ayikho into engikhuluma naye njengomntanami, angixoxi naye. Just because ngoba ngizi live. Asho ukuthi angikhulumi naye, ngiyabukela nje. No, musana ukudlala ngami. Musana ukudlala ngami ngathi nina bekukhona okungcono enizokwenza. Ingane uyizele eswini ikhona evele iphuma eceleni nje ihlanye yodwa kanje. Musana ukudlala ngami bafowethu. Ngabe manje seniyabonga ngoba uthi uyashiya, uyanidedela la kade nihlukumeza khona. Shayini izandla sithi amen. Akazange angabi noNkulunkulu before. Efika kumina bevele ehamba noNkulunkulu. Angazi abantu badidwa yini la. That's why ngithi bongazange umazi ekuqaleni ngeke umazi namanje. Bazukulu bami bantwana baSkhotheni abangaziyo nabangangazi. Manithola le video. Nazi ukuthi mina ngikhona. La nidideka khona. Ngikhona. Ngiyohlezi ngogogo wenu, naye uyohleza ubaba wenu. Ngeke uze kushintshe lokho. Noma seka asethuneni uyohleza ugobela wenu, nami ngohlezi ngogogo wenu. Ngikhona.
Nivumelekile anytime noma yini eniyifunayo kumina njengabazukulu bami. Ngiyaziletha kunina. Ningaloni imqhwanda nimlandela ngemuva. Buyani kimi njengomzali wenu njoba ngumzali wakhe. Sengizwile bafowethu. Sengizwile. Futhi bengingajabula nje ukuthi nimiyekele umntana amenze into ayifunayo. Miyekeleni enza akufunayo. Ningenzi ngathi kusha lento eyenzakalayo manje ngoba dala yenzeka akekho wakwenza something kuphela nje niphonza amagama ahlabayo. Cela mangilala manje. Okhuleka lapho okhulekayo akhona, akhuleke ngamandla, akhulekele nami because ngizwele ubuhlungu. Ophahlayo la phahla khona aphahlele nami. Mangilala manje ngithola ubuthongo. Sikhotheni la ukhona mntanami. Yazi ukuthi lo mthwalo owuthwele wakho lawo magabade lawo matshe ngesimanga sakho ngiyawathwala. Siyakhuluma thina sobabili. Kodwa yazi ukuthi ngizwa ubuhlungu ngesimanga sakho. Anginandaba nezinto ozenzayo, dala wazenza not manje. Why kufanele makushaywa wena kushaywe nami? Because ispirit sami sihamba nawe. Dlozi lami lihamba nawe. Kodwa mina ngikhumbule ngenza okwrong ngedlozi lami. Cela ningisize. Nawe lapho khona ungisize. Batshele futhi baphume kimi njengoba nawe awukazi wafaka mina ey'ntweni ozenzayo uzenzela wena awukazi ungifake. Ma-TikTokers akube kuhle kube injabulo. Uthi mawuyikhuluma into ngomunye umuntu ucabange mangabe iza kwena ukuthi wena bozoyihandlisha kanjani. Ningakhulumi nje ngoba naku umuntu ungamazi. Uyitshele futhi ngeke uzuze umazi umhlaba ungaka. Ake wenze nje into eright umuntu kwemntwini ungamazi. Ubone ukuthi kuzovelana ngoba ezinye izono namacala esiwenzayo awaweli kithina ayowela ebantwaneni. Cabanga lobo bubo benzayo kimi njengamanje wena. Ngeke uyithole induku zalokho ziyothola isizwe sakho 10 times. Sewukhohlwe wena ukuthi bongihlukumeza ungangazi. Please singabantu ake siphathaneni kahle. Into engizwisa ubuhlungu izangoma lezi ezikhuluma izinto engekho right kanje, izangoma nezinyanga. Ngalowo mzuzu akekho noyiwani oke wabuya weza kumina wathi gogo uzizwa njani gogo Nkanyamba mangabe usikhotheni esho lezi zinto uzizwa njani? Akekho noyiwani oke wangibuza mina lokho. Mangabe ngempela uwumzali uzele ubona umunye umzali ehlukunyezwa ingane yakhe, wena ushaya ihlombe ujabule. Ubuzele, hayi usuku umzali onesibindi. Usuku unesibindi. Angisikhethelanga lokhu. Khethwe abalele futhi kolungiswa yibona. Angazi abanye abantu bangenaphi. Anginawo amandla mina andlula wedlozi. Anginawo amandla awandlula idlozi lami mina. Anginawo. Umveli Nqangi wayekhona emandulo kulabo gogo nabomkhulu engibambethe. Nanamhlanje usasekhona. Babemkhonza nabo nami ngikhonza yena lo Mveli Nqangi wabo gogo nabomkhulu. Bengubani mina ngizokhetha yami indlela ehlukile? Musani ungihlukumeza ezweni. Musani ungihlukumeza ngamandla wami. Ngisebenzile mina ezweni. Ngisebenzile ngobunyanga.
Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Gogo Sikhotheni Sigobela is fuming ngemva kokuthi abantu balokhu bam-include etindzabeni tagogo Sikhotheni tokuyekela ukuba asangoma or singathi Dumi singambete ngaSikhotheni. Okay, so she's fuming uthi bantu njena abayekele kulokuba busy bamfaka etindzabeni taDumi. Dumi mdzala utikhethela indlela yakhe Dumi wathiwa sa 10 years back and uyayati into la and akuthi naleti ndaba tikhuluma ngokuthi athita ngoma ini aningadishaya indiva because it's not even the first time uDumi akhuluma tinto letifana naleto. So uthi njena-ke lani kumstressa kumdepressa whatever Dumi la yentako ngempilo yakhe yena akahlangani indzawo ningamfaki ningam-include mkhiphe nje etindzabeni atatuma ngafuni nje kuva lutho ngokuthi Dumi wendani ngempilo yakhe. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.